Siyathokoza eDlozini. Ngane zedlozi into efuna siqaphele lento ukuthi idlozi balimsusile umuntu eduze wakho ona likhiphile kumuntu akufanele angithi noma kuthiwa sekudlula isikhathi esingakanani noma kuthiwa into ikanjani uphinde kuyena umvumela abuyele kuwena. So kunesizathu ngoba esusiwe kuwena wena ususiwe kuyena. So kunesizathu idlozi-ke alijwayele sokunenhlanhla ukuthi likhiphe kabili emuntwini or limsuse kabili eduze kwakho. Angithi lonto liyenza once waziphindela wena angithi ila useyozibonela khona-ke angithi ukuthi wenza kanjani umuntu masephinda futhi iseziveza ukuthi kahle kahle akashintshile umuntu usuke nje angithi ekhona inkinga abhekene nazo angithi secabanga wena or inkulumo yakho oyishilo kuyena angithi hayi ukuthi mhlawumbe suke eshintshile cha. That's why idlozi suke limsusa eduze kwakho ngoba libona naphambili angithi libona nasemuva libona namanje. Uyabona lonto ungathi hayi mhlawumbe ushintshile cha. Iyona ngithi iphinde inilimaze leyo. Idlozi singasakwazi ke manje ukuthi likhiphe ngoba likhiphile eqaleni kulo muntu lo. Yabona wena wambuka ngaphandle ukuthi no soke nenkinga lo muntu so ikhona inkinga udinga wena angithi uma futhi leyo nkinga sey-right umsizile kuyona angithi uphinde angithi aveze ikhanda lakhe nenhliziyo yakhe ukuthi injani. Nayibona lonto sezokusebenzisa kakhulu-ke manje kunakuqala angithi sekwenza sure-ke manje ukuthi awuphunyuki kuyena. Idlozi lakho ngoba ngithi kunenhlanhla likhipha angithi kabili. Idlozi liyenza kanye lonto. Wena uma uziphindele kuyena uzozibonela ukuthi uphuma kanjani or umsusa kanjani. Into eyingozi kakhulu le kunina ngane zedlozi uma ungaqaphelanga. Ngiyabonga kakhulu.